Singani zakwethu yanibingelela ke umkhulu wasemakhosini uNdaba enhle xoxo ngofakazi. Yanibingelela amakhosi amakhulu Walking Dictionary. Basho njalo beSwati bakangwane. Amakhosi amakhulu phinde siyobingelela lapha nje uma sikhuluma kumSwati umengameli Vilakati makhosi amakhulu phethe ibandla leli lamaJerikho. Ngibingelele nje ngithi bayede emakhosini ngithi bayede ey'thunyweni. Ngibingelele ke kini nonke ingane zakwethu, ngibingelele nje kumakhosi onke nakubantu bonke izingane zedlozi eniphilayo nenisafuna ulwazi. Lana ingane zakwethu ngizocela ukuthi sizokhuluma lana ngesihloko esithi sidinga ukuthi umuntu azibheke ekwenzeni kwakhe, ngoba lena ngikhuluma ngesiqalekiso esiphila ebungomeni nakubathandazi kubantu nje bakamoya. Lento kusuke kuyisiqalekiso esikhulu nesenza umuntu agcine elahlekelwa ukukhona ngokungekho, nokuyisona okuyimbangela ukuthi abantu begcine benganalo ithemba lokuza kuwe ungumelaphi. Ngabe umncane umdala, izenzo izona ezenza ukuthi uhanjwe izimpunga. Sibayeke nje ngaphandle la abantu asebabuka imizi yabantu ukuthi injani, imihle noma mibi, ukuze umuntu azahambe uma uhluphekile noma ubone ngathi usahlala endaweni ethe ukuthi ukujeka-jeka umuntu angabe seza kuwena. Ngikhuluma nje ngoba la ekhaya-ke akunankinga nalokho, kwakheke kahle, kuthanda ukuba ngcubangcinywana bakwethu akufani. Ngikhuluma nje ngoba kunabantu abaye befike, I remember nje kufika abanye from esuke eGoli, uzobuza ukuthi baphi-ke abantu abalashwayo, ngoba uyitshela ukuthi kunabantu azobafica beyizinkumbi mhlasimbe begula, noma kukhona amathwasa kunjani. Yes, amathwasa ngiba nawo, ngisanalo nje ithwasa lilodwa likhona njengamanje. Abanye benzela imindiki nemindawo kusuke kungalawo mathwasa nje, nabanye abangenile ey'thunyweni. Ngani zakwethu, lento lena ifike ibe yimbi kakhulu. Omunye ufika azobheka khona ukuthi kugcwala kangakanani, abanye bazobheka ngoba nakhu ngikhuluma ngey'thunywa. Remember nje wafika wabuza ukuthi mhlasimbe umuntu uzobona iy'gubhu, uzozwa ngey'gubhu njalo zikhala ukuthi mhlasimbe kuyakhonzwa la ekhaya. Cha, ngikhonzela nje ebandleni lami, ngiyaphuma ngiye khona umfundisi wami ngani zakwethu. Ngibeke nje be straightforward leyo ndaba. Bese-ke sizalana-ke ingane zakwethu. Don't expect too much umuya uya kumelaphi, noma athiwa umbone wamcabangela usezingeni elingakanani osuke kuya khona wena. Bheka usizo nento esuke uzoyizwa iphuma kuyena emlonyeni, iyaphilisa, yiyo yini, yaqondana nalokho osuke uzokudinga wena noma usuke uzokufuna kuyena. Ngani zakwethu, injalo nje indaba. Uma ukuthi awugculiseki futhi hayi uyohamba nje ungabusabuya. And futhi abantu kunini ningabelaphi, don't expect ukuthi abantu bonke abafika kuwena esigodlweni sebezofuna ukwelashwa wena. Bonke abanye abantu baye befike kuwena babefike uzokuhlola nje, uzozwa isiziba ukuthi ishona kangakanani, ubhula ngempela yini, ubhula kangakanani. Don't force it ukuthi usuzoze ubhule yonke into, ngoba nakho ngisho into ingasavezwanga kuwena, ngoba uzozuza ukamba amanga, uphambane nabantu, uphambane nokungeyikho. Shona nje othi ukuvezele wena. Makhosini ngani zakwethu, abantu-ke bayafika bedlula abanye bebuka ukuthi hayi, khona nje abanye abafika ngenhloso ukuthi bafuna ukuzothwasa. Uma usubatshela okunye umuntu avana bonke uzongibambezela lo makhosi, uzongibambezela lo mthandazi, angivane ngihambe ngidlulele kwabanye, umuntu azomthatha kuqamba usiyaxakeka phambili. Uqamba useba inkinga. Izinto lezi esidibana nazo thina esiyibonayo nengiyibonayo mina kwesami isigodlo. Abantu baningi, abanye nje ufica umuntu athi mebona ukuthi hayi akaboni kahle. Enye into evibalekile, ave kubalekile ingane zakwethu ukuthi ke ubuyele uye kumelaphi uma ngabe kukhona lokho ebenikuzamile. Cha makhosi, akuhambi kahle. Yebo, abanye abantu uthi noma esizakele mengasizakalanga awusayizwi feedback, kodwa uyakwazi ukubuyela uye kudokotela
uyomtshela ukuthi ayi dokotela ngizwa lokhu nalokhu nalokhu, udokotela wesilungu ke. Kodwa la kuthina nehlulwa nje yilokho ngoba ne-expecte ini ama-miracles at all times. We do not guarantee yonke into uma usuke uvezele yona, ngasuke ngivezele lokho manje kuyaba usuyabuya seyihlangene idala sezithi ukuthathe nakho futhi okulandelayo. Enye into khumbula ukwakha kulukhuni kunokubhidliza. Thokozani ngingandza kwethu ake sihlale ke odabeni yize sengilande kakude kangaka, kodwa ke ayithi la emakhosi namhlanje sokhuluma isiqalisa isiphila ebungomeni kanye namazwi esisukeni wakhuluma. Uma unesiphiwo sobungoma udidana nalezi zinto esiyozibala. Isipho sakho siphenduka isiqalekiso uma uzokwenza lezi zinto ezilandelayo. Uma unesipho kumele uzihloniphe, ubuye uhloniphe abanye, uyiphathe ngendlela, ubuye futhi uphathe abanye kahle. Lezi ziqalekiso zimbili, kodwa ke azikho zimbili kakhulu, ziningi nje, kodwa ngizobala nje lezi ethanda ukuba zimbili. Ukuthanda ubumnandi nejiki, ukuthanda abantu besifazane noma abesilisa, ukwenza ucansi kakhulu umuntu kamoya angazi usuku expecteni. Ngingakho nje abaningi bafica bebona begijimela igubhu, begijimela nokuyothwala nokwenze njani ngoba basuke befuna ukuthi bezenzele umathanda wabo, bengabe sanilapha ngokwendlela nokuhamba ngokuyiyo ngosimo semvelo. The reason why ke ngithanda ukuyistate futhi sisaselana nje kule topic ngingawuqedi, why ngithi abantu mabangagijimeli inkosi yami ukufuna igubhu nanganana unokunye. Kubalekile ukuthi wena uwumuntu ukhule spiritually. Uma ngithi ukhule spiritual, once waba nesigubhu wena ukhula spiritual, phela ukhula ngokolwazi nalezi zinto usuke uziniyeziwe noma usuke uzicobelele. Kungcono umuntu osuke evezele enikeza isigubhu nosukazi hayi ngoba ngingazi ngalezi zinto zoyigubhu nani zokuthwala, kodwa into engayifuni nami nje ongesuthi angiyisebenzisi leyo ngoba ngifuna ukuthi umuntu akakhule na spiritual, ukwazi ukulwa ama battles by wena umsalofu uconnecte lento kuwena, hayi ukuthi uyofaka into egazini isimo zikanjani njani. Ngiyabona because there are reasons, so many reasons ezidala ukuthi abantu benze njalo esingeke futhi saze sabagxeka. But I prefer ukuthi uqale uzikhulise wena uze ube mkantshubomvu, uzokwazi ukwenza izinto zenzeke anduba kusungagijimela lezo zinto ezinye. Thokozani ke makhosi amakhulu ngoba kuningi nisukeni abantu ababegijime bese bengaqondi, uthola ukuthi umuntu usoyigcina usewona umsamo wakhe. Okay, ake siqhubeke ke nje ukuthandana, ukuthanda ubumnandi nejiki, ukuthanda abantu besifazane nabesilisa, ukwenza ucansi kakhulu. Lokhu kukhona kuwo wonke umuntu, kodwa thina abantu bomoya kuphezulu kakhulu, kudlula umuntu onormal. Lezi zinto ziveza kanje ngoba isikhathi esiningi uba neyodwa kuzo zombili, ngesinye isikhathi ube nazo zoyi2. Ngakho ke sizoqala la ngokuthanda abantu besifazane or besilisa nocansi. Lento nje into eyenziwa general, mangithi into eyenziwa yenzeka kithina sonke umuntu, ngabe ukhona ukuthini including me, into eyayenzeka. But angisho don't trust umuntu ngenxa lento lena because ngiya generalize la, it's a fact, it's a truth esingeke saze sayifihla nje, ifihlele noma umunye umuntu okhona ezweni singenze ngathi siphila komunye umhlaba. Imizwa yonke iba phezulu isikhathi esiningi, ube umuntu onganeliseki even noma usunomaqondana wakho. Kodwa ke lento enganza kwethu ongumuntu wesifazane noma wesilisa, kuba kancane ukuba ungancameli, ungamcabangeli ucansi uze nawe uzizwe noma ubone sengathi uba yi-sex addict cause le mizwa yakho ekuhluphayo. Lokhu I think I've stated ukuthi lokhu isikhathi esiningi kusuke kwenziwa yini, uhlobo oluthize ledluza isikhathi esiningi kusuke kufanele uligeze. And futhi ke I prefer ukuthi ujwayele ukudla kakhulu ukhamba lomnono uma ngabe noma ngathi usuqedile noma waqeda ulithathe nje ulivusele kube yilona oluphalazayo, uluhle nje liyasiza into enjengalezo. Uma umuntu kamoya uyongizwa ngithini
cause le mizwa yakho ekuhluphayo abanye ebungomeni kuze kuhambe kuthiwe bangenwe ogogo babefeba, kanti cha, izona leziqalekiso esiphila ngaphakathi kwazo ebungomeni. Uzwe kuthiwa ugobela wenza izinto ezingekho kahle, mhlawumbe walala nesiguli noma nethwaso kanye unyukubeze ubani ngokwecansi. Konke lokhu kuqala lana. Lento isebenza kanje: ngenkathi ufuna wenza something nawe uyenze, iyanyukela amandla ayo and idlozi elihle elimhlophe liyakubaleka. Ingakho ngithi you have to be strong. Usuke kuyenye indlela esuke ikutempta ngazo zonke indlela. You have to, futhi la usuke ulinge ukuthi wena fanele ube umuntu oqonde ngqo. Ingakho nje la mazwi lawa kade ngiwabala eqaleni, kade ngiwabala nje, adinga ukuthi ngempela ukuthi make sure ukuthi uzijwayeze ukuthi wena wenza into enhle at all times. Amandla ayo and idlozi lihle liyakwemuka-ke nganza ukuthi ngenkathi uhamba, ulala, ushela noma uqoma wenza ukuganga, kancane kancane liyasuka uze usale sewuwena nje, bese kuvaleka yonke into yakho, umsebenzi wakho konke kube mnyama ngokwedlozi. Lena-ke eyobumnandi ngokwedlozi gcine abantu sebegijimela iy'gubhu, begijimela lokhuya nalokhuya, kanti bashawa nje izo lezi zinto ezishoyo ezibalwa la. Lena-ke ngani zakwethu yobumnandi nayo iveza ngendlela ehlukene. Ukuthanda utshwala, ukuhamba izinto kuhlezi kuphuzwa. Uma umelaphi nje awuyenzi leyo nto. That's why uyogcina usuphila ngey'gubhu, usugcina usulokhu asisho ukuthi umelaphi umuntu akangaphuzi. Ungaphuza ngana kwethu uma ngabe kugayiwe, kwenziwe leyo nto ekwenziwa kona kumgidi, hayi ukuthi njalo nje wena original nje wena usunkambazima kuye. Bayaphupha abantu baningi sibabuka. Kade ninomcimbi nje kathwasa ey'nsukwini emavikini amabili adlule. Kwafika esinye isangoma ubona ukuthi cha phela uma kukhulunywa kujulile impela, kodwa manje akase umphuphe Nkosi yami. Umuntu wayesebenza kakuhle, evunyiwe endaweni eziningi. Wagcina sedlala abantu ke sibemphambanisela nezinto zakhe ngenxa yani iyokuphuza nokudakwa wezangoma. Ngoba yinini kakhulukazi enithanda kakhulu lokhu uyiji izangoma. Sibayeke abathandazi ngoba abathandazi abangeni kulezi zinto. Lena-ke ubumnandi beveza indlela ezihlukene: ukuthanda utshwala, ukuhamba izinto ezihlukene, ukuphuzwa, kujabuliwe nje ngayo yonke nje nayo-ke uze uphenduke i-addict yobumnandi. Wena uzohamba emgidi uzicabangela utshwala, abafazi noma amadoda azobe elapho kanye kahle yonke into kuwe ingubumnandi noma ingomajola nokuganga. Isikhathi esiningi nayo futhi uma uyilandela ayanyuka amandla awo, amadlozi amahle ayakubaleka, ugcina usungayilutho. Uthi uyafika emgidini, izangoma zizokwenza umgidi zidakiwe ziphelile. Kukhona nje lo umsebenzi bawenza bedakiwe. Lezi zinto uma uyilandela zihamba ziphenduke zibe isiqalekiso ebungomeni bakho, zimosha yonke into zimbili. Zimosha yonke into ngawe. I prefer-ke bangoma ukuthi uma unomcimbi ingane zakwethu at least beke utshwala bakho, bethi uma sebehambile abantu yonke into ususaleke usungaphuza-ke noma nihlenisele-ke nalelo qenjana lenu. Ingakho ngithi abantu asifuna ukubavalela beze bethi thina siyithandela utshwala kunjani. Siphenduke isiqalekiso ebungomeni bakho, ziyamosha yonke into ngawo. Zombili-ke sonke-ke siphila nento neyodwa deep inside kuthina, abanye zibe khona zimbili. Sithi ungayivumeli ngoba zizokumosha uma ufisa ukuyizwa kahle le ndaba iphelele. Uzoyizwa kahle khona la esigodlweni ingane zakwethu.
noma ngokuhamba kwesikhathi. Thokozani ke ngane zakwethu, thokozani ngane zedlozi, umkhulu wasemakhosini lo. Nongithola ku 072 887 1995, call or WhatsApp kule number. But please bear with me on WhatsApp bandla, angiphenduli njalo njalo. Manje ngaphendula ngekuseni, ngivuka ngiphendula ebusuku. Mangekho busy ngiyokwazi njalo ukuthi ngibe nesikhathi senu. Please do make sure ke ngane zakwethu nini ningihlupha kakhulu ngamaphupho. I prefer ngane zakwethu ufake nje noma lo 50 lanjana wakho noma lo 100 rand wanjana wakho uyothinta umkhulu wasemakhosini ukuze uze wazi ukuthi wenze njani, uma uzazi nje ukuthi uzomhlupha umkhulu wasemakhosini ngalamaphupho. Ngakunikeza i-account number yami ubone ukuthi ufake iphi, ukuthi one of my account khona ngiyisebenzise intweni ezinjenganalezi. Okunye ke ngane zakwethu ngiyethemba ukuthi ke niyaphila. Ngizocela ukuthi sengathi ngaba nokuphila nokuhloka umhlophe kodwa nakusekhala nama-alarm ususeyisikhathi sokuthandaza 12 emini. Thokozani ke ngane zakwethu, umkhulu wasemakhosini lo, undaba enhle exoxa ngofakazi, ijaji elijaji isiminya, amakhosi amakhulu, ndawuwe, thokozani, amen.